Inkosi, masiguqe sithandaze. Amen. Nkosi. Amen. Lolu valo olungishayayo, ayi, ziyashaya ivalo lolu, lungijulukisa izandla, lungiphathisa ikhanda. Angazi, Nkosi, noma mangaya kwabahlolayo manje odokotela bethi bengafike bethi i-BP phezulu ngendlela exakile. Ngiyanxusa, Thixo, ukuba ube ngakimi-ke, ngikwazi, Nkosi, ukuphilisa iy'ngane zakho, ngoba njengoba ngikhuluma, angikhulumi, Nkosi, ngomoya wenyama. Ngihleze ngiba nawe emhlabeni. Namhlanje ngikwelinye ithuba lomzuzu onzima kakhulu. Nxusa-ke nakobaba nakobabamkhulu nakokhokho bami onoqaqaqa umuntu ehamba ngendlela ukuthi bengikhumbule la ngimi khona, babe nami eceleni kwami, banginike isibindi. Ngizocela, Thixo, ngesihlabelelo se-109, 109. Nina nonke yeniphume ekuphakameni, ngokwehlulwa yimithetho, nina nonke yeniphume ekuphakameni ngokwehlulwa yimithetho. Nkosi yamakhosi, ngiyaxolisa baba ungasibukezi isihlabelelo. Iphimbo lami liyixwayela mangiphika nokuhlabelela lizongishiya phakathi nendawo. Novalo lungenhla kuzothi mase ngihlulwa ukwenza yonke imisebenzi yakho Nkosi. Uvalo bese lithola ithuba. Ngiyacela ke Nkosi kuba uNkulunkulu angiphephisele kulezo indawo zokungasiphinde sihlabelele. Thixo wawoThixo, masila endaweni yakho Nkosi, suke sizophilisa izingane zakho. Siphilisa ngomthetho Shembe wakho kodwa ngephimbo osinike lona. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukukhuluma ngemisebenzi yakho kokuqala. Bese ngiqhubeka Nkosi nalokho ozonginika kona. Umsebenzi kaShembe maNazaretha iyayisikhuthaze ukuthi le ndlela esihamba ngayo iyona eyiyona yona, bese siyona ke ngoba nomubi usuke esondele kakhulu kuthina. Ngesikhathi ubona ubukhulu bukaShembe bubuningi eduze kwakho, nomubi usondela kakhulu kuwena ezame ukuzophazamisa lesithombe sasezulwini osibonayo. Ngizokhuluma ngenyanga yezulu okokuqala ngoba siphuma kuyona. Umfowethu wayesebenza ePort Natal, ke ngakhuluma ngesikhumbuzo, ngisazi bengikhuluma phi, kodwa ngike ngakhuluma ngaye oh la kade ngikhona. Khuluma ngokuthi inyanga yezulu ngomashi wokugcina eGosbeli khona la kwakhala khona kakhulu uphiyana. Umfowethu wayekhona lapho ezocela ukusinda evaleka amadlebe. Wayesebenza umfowethu ePort Natal, abanye bayamazi ke okwakuthiwa uNkweshe. Sebenza ePort Natal umfowethu, uvaleka amadlebe iminyaka isimine evaleka amadlebe. Mina ngumlandeli lana osenzima seshubile impela, useya ngasekukholweni. Sengifisa ngathi ngingakhombisa abakithi, insizwa zakithi ezaziningi nokho, kodwa singakufuni ukukholwa. Nami futhi ngangingakuthandi, kodwa ngase ngihlulekile nje la etimeleni. Maye sengifisa ukuthi lento engathi ngagabhakela nasekhaya, ngithi mangikhuluma beyizwe. Umfowethu bese efika lelo thuba lokuvaleka amadlebe. Valeke iminyaka izibe mine, mawukhuluma ubeke emadlebeni impela ukhulume njengoba mangikhuluma kukhulu. Inhliziyo yami yonakala mangikhuluma kumfowethu, ngimkhonzile inomusa lensizwa. Memeze mangikhuluma naye. Bese kuthi ngelinye ilanga sengithi mfowethu kufanele ke uye kuShembe, angikayigqoki ingubo. Kufanele ukuye kuShembe ukuyocela ukuthi ekusindise kulamadlebe uphila. Ivume kancane nje lensizwa, ubona ukuthi ayizwa lento. Nami futhi ngiyasho nje ngoba ngiyezwa udume etimeleni likhulu, kodwa angiboni kahle ukuthi lamadlebe azovuleka kanjani aseneminyaka emine kanje. Hayi, umfowethu uhlala kaBester, mina ngihlala ehostela. Bese kuthi ngalolu suku lwangolwesihlanu kuzogitshelwa amabhasi ayewu-5 ayephuma embelebeleni ngalelo langa eGosbel. Bese uvele kufike ubaba ebusuku kumfowethu. Efike uma exoxa umfowethu uthi ufike ubaba ekakhulu endlini yangenhla, uthi inkosi inyanga yezulu ihleli lapha ngenhla ngasembundwini omsamo, iguqe khona ngamadolo ibheke ngasemnyango. Uthi ubaba weseqhamuka phakathi nendawo nje endaweni kabamkhulu, wathi wambiza weza, uthi wesithi hamba uyamazi loya, uthi ngathi angimazi, wesithi hamba uye kuyena futhi akakuvula amadlebe. Kade ngimtshela umfowethu kulona lelo sonto nje, lelo sonto nje wese kwase kufika ubaba ngolwesihlanu, wathi umfowethu akaye kuShembe. Wamtshela wathi uyamazi lo, wathi akamazi, wesethi hamba uye kuyena futhi akakuvula amadlebe uShembe lo. Uthi ngase ngihamba ngafika ngaguqa kuyena ngathi ngizocela ungivula amadlebe. Uthi wangibuza ukuthi avaleke nini, uthi ngase ngisho seneminyaka emine. Uthi wesethi inkosi ngibusise, uthi wese ethela amathe enhlabathini, uthi wawaxova amathe ayiphalishi. Uthi wese wathatha esewafaka emadlebeni ephusheni, wese wafaka emadlebeni kuyena umfowethu. Uthathe mengena nje lamathe lawa sewudaka axove ngalo la, uthi ngase ngihayiza, uthi ngahayiza kwaze kwasa. Uthi wathi evuka ekuseni wekhumbula ukuthi ngithe asambe eyovulwa amadlebe, wavuka lapho wagibela emathekisini wehla ehostela kaMazambane wanqamula, wahlangana nebhasi elaligibele mina kulamabhasi awu-5, wamisa lona wangena. Ngamisa ubaba uMsezane ngathi angamdedele engene lo mfowethu, wangena wafika wangixoxela lolu daba. Ayi sahamba-ke saya eGosbel. Masifika eGosbel salala phansi kwebhasi. Singakalali-ke phansi kwebhasi nje-ke sesiyonikela. Inyanga yezulu kulo nyaka nakulelo sabatha abazokhumbula kwakhala kakhulu uphiyane. Inyanga yezulu inyakazisa umzimba impela, ikhombisa ukusinela uphiyane. Wesenqamula uthe eme phakathi menikelisa inikelisa ngolayini, wafika phambi komfowethu wesema. Uthi ke umfowethu wambona egqoke lezi zinto akade ezigqoke zona ebusuku lapha esibonakalisweni. Wesefika la kuyena wama, wesethi khuluma. Umfowethu waqalaza abantu, akezi ukuthi uthini ngoba phela amadlebe awezwa. Kwaze kwasha ababeseduze kwakhe, mina ngangikomunye ulayini, sasingangenanga kulayini owodwa. Kwaze kwasha ababeseduze kwakhe bathi khuluma. Uthi ke wayesiyabika esethi ngicela ungivule amadlebe. Uthi wambuza lembuzo kade ibuza ebusuku, wathi avaleka nini? Uthi ngase ngisho ngathi avaleka seneminyaka emine. Usuthi kwesithi hamba uthenga amafutha ngikubusisele lamadlebe azovuleka ngemva kwensuku ezintathu. Umfowethu eseqhubeka ke sethi ucela nemali emsebenzini. Uthi wesebuze sethi imali iphethwe ubani emsebenzini kunina? Uthi ngase ngithi imali iphethwe uMessi Sport Retail. Bayazi abake basebenze ePort Natal ukuthi imali yayiphethwe emahhovisi abo ngale Mayville yayiphethwe yimuphi lo Messi. Wathi ke iyayiphethwe uMessi Sport Retail. Uthi ke wesebheke eceleni esethi Messi Sport Retail, wesebuye seza kumfowethu wathi hayi sikhuphukele kumali. Uthi ke umfowethu Kwahlala izinsuku isabatha ke leli sibaleke, ngithi ke mfowethu asibaleke. Kodwa nginonembeza ukuthi ash engazuthi ke ukhomba izinsuku ezincane kakhulu. Imithi izinsuku entathu eminyakeni emine ukuthi lento izokwenzeka nje ngiyaboni kahle nami angigqoke ingubo emhlophe kodwa sengiyibonile imisebenzi kaShembe, kodwa bese ngiba nawo wakhomba eduze kakhulu ngcono ukuthi eyinyanga. Kodwa kasibale ngamtshela umfowethu ngomlomo kube unembeza nje wami ongitshela lokho, bese sibhongcula utshani lobo esithi umsingizane ngakithi lobo budliwa inkomo, subhongcule ke manje usewabusisile amafutha, sesikopolota lana ke manje emafutheni, sifake endlebeni, siphansi kwebhasi ke, sifake endlebeni, sifake endlebeni, sesithi asibaleke. Okay, usuku lokuqala isabatha ntambama, ngesonto sesiphindele emuva, useyofaka ka Besta le khona, akopolote ngothi lika Veselina afake. Ngomsombuluko ngiyemsebenzini, bese ngithi ish uthi angishaya ucingo kodwa likashaya usuku lwesithathu, ngabe uzothini ngimiyeke ngalishaya ucingo ngolwesibili ngomsombuluko, kuthi ngolwesithathu ngicabange ngisemsebenzini ukushaya ucingo ngithi uzongitshela enye into lo uzongitshela amadlebe awavulekanga. Hayi kodwa ke hayi asibone ntambama, ngcono ngibone ukuthi ngizokwenza njani ntambama ukuthi ngimbone. Bese ngifika ehostela, uma ngifika ehostela iblocks lami lalili lokuqala uma usuke e-office uthi lokuqala ngenzansi nomnyango wokuqala, ngithatha ibhentshi ngihlale phambi komnyango, ngiyayicabanga le ndaba ukuthi ngabe kwenzekeni. Uthe eqhamuka umfowethu waqhamuka emejika nje hholo ehle etebisini lezo, useyajika ujikela emnyango, waqondana nami ngihleli emnyango, ngambuka ngambukisisa ukuthi ngabe uzothini lo muntu. Wathi efika wayethi mfowethu ngicela ukukutshela amadlebe avulekile. Ngikutshela ukuthi angizange ngimphendule, ngaphambana naye ngagiya ngasishaya ngaphandle nangaphakathi isandla, ngathi ngagiya ngayihlohloloza ngabuya ngasishaya ngaphandle ngayihlohloloza, ngathi ngabuya kwayikhathi ngizohlala naye phansi, ngithi mfowethu awungitsheleke kwenze njani. Wese ngitshela ukuthi kwenze njani, usengilandisa iphupho lakhe-ke. Uthi-ke Leli phupho ngesikhathi lifika lizomvula amadlebe, uthi wabona lomlungu akathi uyena uphatha imali emsebenzini, uthi wafika etafuleni umfowethu wewumabhalane ephethe nje Port Natal nabaphathi, wesethatha igabede, uyabona igabede leli igabede lenhlabathi lomlungu ufika kumfowethu uhlele etafuleni, wesethatha igabede lomlungu wafika walichitha kuyena, walishayisa nje etafuleni lase lisakazeka, lase liba imali egcwele itafula. Wesethi lo Potgieter, lo Mrs Potgieter wathi imali yakho le, uthi egcwele itafula ila izophaphama khona ke, phaphama sekuvulekela amadlebe. Uma inye imali isikhuphuka, yakhuphuka ezisebenzini ngoMay, yakhuphuka neyakhe yakhuphuka, baphinda bayiphinde yakhe ngo-April, bayikhuphula futhi, bayikhuphula kakhulu kunemali kade beyikhuphule ngayo. Wayenemali umfowethu, wakhushulelwa inyanga yezulu, amadlebe kwasekuseni esevulekile. Amen. Zihlobo zokumthanda, sikhuluma ngaleyo nto uma sikhuluma ngoShembe, imisebenzi akasidonse ngayo emavungwini lakade kungelula sibuye khona, ngoba nokukholwa kwakungekho nje emagazini ukuthi konje ngingalandela ikholwa, ngithi ngilandela ikholwa kanjani, kwangeyona into eyayimnandi. Sengikhuluma ngenkosi esesihlalweni, khona ingane ngakithi kaPhakwe. Izalwa indodakazi yomfowethu kodwa okomunye umuzi ke okuthiwa ikahlala yedwa lo muzi. Le ndodakazi iyagana ke, yagana kaKhanyile kaPhakwe, bazoyikhumbula ke abalesigodi engikhumbula engikhuluma ngaso. Yagana kaKhanyile khona, iyayisiza le ngane, kwase kuba khona ingane engasukumi. Le ngane yangasukuma yajuza amathe, yakhombisa nje ukuthi iphelela isimpela isidalwa. Wafika ethempelini lomntwana, uyise womfowethu lomntwana uthi baba kumina. Wafika lomntwana wabika ingane, kwathandazwa ethempelini. Ishi lengane yazi yelanywa, ingahambi, ingakhulumi, ijuza amathe nje. Kwaze kwakhula umfowabo ngemuva, wakhula wayidlula, wakhuluma, wahamba, yena yona ihambe. Mehamba ubeletha yona le encane, manje yona soyidonsa ngengalo. Kuhlala kwenkosi uNyazi esihlalweni, wafika la wazoyibika, yasukuma ephindele ekhaya. Angisazi noma yasukuma la noma yasukuma ekhaya yini, khona la ngisala khona kancane, yayisiyasukuma insizwa namhlanje. Amen. Zihlobo ezinhle enkosini, sikhuluma ngento enjalo. Imisebenzi ke kaShembe, izingane zikaThixo, singayikhuluma nje kuze kuphele iwashi, newashi ke liyagijima la ekhaya, livele ligijime ngendlela exakile, ngoba ngesikhathi kusuka lolu uvalo olusuke lukuqhaqhazelisa, kuvele kube isikhathi sokuphela kwenkonzo. Kodwa ngizocela uke ngithi kujophula nje, ngithi ukuqhubeka, ngoba la esontweni uNkulunkulu uthi asiluleke abantu. Manje siyabeluleka abantu ke kabezwa. Ngizocela uphethe iBhayibheli ke, ngivulele iJohn 14, uvule ku 15, wehle nje ke nayo. John 14. Angilazi kahle iBhayibheli, anginawo kakhulu isiphiwo salo, kodwa ngike ngithande nje ukujophula kwezinye incwadi, ngoba uShembe la ekhuluma khona uyayikhuluma ngemthetho, ukuthi uma silana sigcine imithetho yakhe, kodwa abantu abafuna ukugcina imithetho kaShembe bajahe kakhulu ukwenza izinto abazithandayo. Umsindo uShembe akade akawufuni la ngaphakathi, abantu abafuna ukuyeka kakhulu uma kuyimhlangano kaJuly. Abantu uShembe uthi abakhumula amazinyo egolide, amazinyo egolide awangeni ezulwini, abantu abafuna ukuwayeka. Kodwa uShembe ukubhalile eBhayibhelini ukuthi umuntu ongithandayo akagcini imithetho yami. Uma ungangifuni ubonakala ngokungayigcini imithetho kaShembe. Ngicela engifundele oseyitholile. Ngithi u15 bese ngithi uJohn 14 uye ku15, angazi ke noma ngikhuluma iqiniso. Uma nicela utho ngegama lami ngolwenza. Uma ningithanda, gcinani imiyalo yami. Ngiyacela kuBaba aniphe omunye umthokozisi wokuba ahlale nani kuze kube phakade. Ngisho uMoya weqiniso elingemamukele izwe ngoba lingamboni lingamazi, kodwa nina niyakumazi ngokuba ehlala nani woba phakathi kwenu. Amen. Angiqhubekele nje uye ku-23 no 22 no 23 la ethi abangangithandi babonana ngokungayigcini imiyalo yami. UJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda, uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, size kuye sihlale naye. Ongangithandiyo kagcini amazwi ami. Nkosi, Nkosi. Zihlobo ezinhle, kufanele uyibhekeke lencwadi ukuthi ayikhulumi nawe, ngoba isikhathi esiningi uma kuphethwe inkonzo abantu baye begxile kakhulu kulokho okubi okukhulunywa bephethe inkonzo, ekhohlwa umuntu ukufunda inkonzo ukuthi akukhona emthinte ngakho yena. Uma kwenza ngoba kukhulunywa kanje eBhayibhelini, sibheke wena ukuthi imithetho oyigcinayo kaShembe mingaki. Uma ungayigcini imithetho kaShembe uyamthanda yini? Noma ungasho ukuthi uyingcwele, ameni, eza, kodwa uma ungayigcini imithetho yakhe kawumfuni, uyamkhohlisa. Baningi-ke abantu esinabo khona, ngisho amasela la maNazaretha esontweni, antshontshe inkomo impela. INazaretha liyigquba inkomo neyeqhaza, gquba inkomo yomuntu lintshontshile. Ngike ngaba. Komunye umuzi, ngeke ngikusho ngoba abantu bangakhona bazokwenyela. Kwakukhona ubaba, bese siba kuwona lo muzi phakathi, sisonte nje njengoba sisonta, sesiyaphuma enkonzweni yasekuseni, bese ngibona imoto ine number plate yakithi nje eGreytown. Ngime kuyona. Hey kwamadoda, ningitshele le moto ethi eniyo, angazi uNkulunkulu efuna ukungikhombisa isele entshontshe inkomo elidumile futhi, kodwa singalazi. Ngithi le moto ene number plate yangakithi kodwa engingayazi eGreytown, imoto zaseGreytown angizazi zonke, kodwa leya kwafika ukuthi ngiyime kuyona. Ngama ngathi, le moto kumi kanjani? Ekabani le moto? Hayi, badlula, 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 kwaze kwakhona omayo umgcotsho, wathi, hey, le moto ekasibani bani lo ntshontshe inkomo. Hawu, washo umuntu engimaziyo ngokumazi ukuthi uyena ontshontsha inkomo. Zimbili ibonge ebeyintshontsha kakhulu inkomo ngalangakithi, kodwa akuzona ezangakithi, ezakwelinye nje ke izwe, kodwa eliwumakhelwane, kodwa ngeke ngisho ukuthi liphi ngoba abantu bazojabha. Hayi, bese ngithi no, kusafuneke ngimbone lo muntu. Ngihambe ngochitha amanzi, ngibuye, bese ngincika nje eduze kwesihlahla emotweni yakhe. Imoto ithe qekelele, ncike nje, bedlule bonke abantu, ngiyincikele, ngiyixekisele ikhanda, ngifuna ukumbona kahle lo muntu. Iyaqhamuka lensizwa madoda. Ah, nufakile namafoto amaningi la kuyena. Ish. Cha, akansizwa nje engakanani, mombheka akaxakile. Ayikho inkinga ongayithola uma ungasumbuzisise kahle ukuthi wenzani. Kodwa manje hey, udume ngendlela exakile, akantshontshe uthoza mhlola. Iyinkomo uyaziquba, iNazaretha lifaka umqhele namafoto kababa uNyazi. Nemoto lizela linamathisela ebukweni mafoto kababa uNyazi. Selimpela elidumile futhi. Eyi, ngase ngimbuka lo muntu, sengimuphihlo, ngase ngithi akusizi ukumbuza kwami ngoba vele ayikho into engizoyenza. Ngase ngimshiya, sengihamba, sengiyamazi nje. Amasela amaNazaretha, msanuba amasela nina enintshontshayo, msanuba amasela. Uyabona, uma ngavula incwadi kaMateyu, ngeke ngiqhubeke nayo ngoba ngihlosile kakhulu iBhayibheli. IBhayibheli lisuke lingibambezele entweni zonke, lisuke seyifuthelana la kumina. Ngibona ukuthi iBhayibheli lingiwesela ikhathi. Manje abantu bamasela, abantu bayona emzini kaNkulunkulu, izingane zikaThixo. Umsindo lokuthiwa usubangwa, msanini kuubanga maNazaretha. Ngike ngisho kwezinye indawo ngithi izingane zamantombazane azigani ngendlela eziningi ngayo. Mawubheka ziyagana zona, uma ubuka ubona ngathi ziganile, kodwa uma ubuka izingane zamantombazane azigani ngendlela okufanele kube zigane ngayo, ngendlela inhlalisuthi efuna ukuganwa ngayo. Kodwa inkinga la ikhona, ngiye ngithi abazali abangafuni izingane ziganwe. Ngike ngayisho lento khona la ethempelini enkonzweni yantambama, ngathi abazali abangafuni izingane zigane ngendlela abazali abadula ngayo ngey'ngane. Uyabona ingane into yakho uma uyidayisa, une-shake shop noma unani oyidayisayo-ke, uma ukuthi uyadayisa, nalaba bamakhamera njengoba besishutha nje, uma engasadayisi athi ikhasethi lakhe u-R200, ubani ongalithenga? Akekho ongalithenga. Lingahlala lize liphocuke, lize liphucuke, lize liphele, kuze kugibele elinye phezu kwalo ngoba liyadula. Manje iy'ngane lezi siyathanda ukuganwa, kodwa ngendlela ezidula ngayo, umuntu uyibuke ishiye, uyuzwe kuthiwa amehlo amabheke eshiye, inhliziyo ilandele, uyolandela, elandela umuntu, ebese eshiya kanjalo, eze khohlwe yileyo ngane, ngoba wazi kahle ukuthi lelo zwe, ngoba khona into eyonakalayo. Uyabona izwe langakini uma lidula kakhulu, siyatshelana, bathi bebuya abakhongi ukuyocela, sibe sikhulu khuluma, kuhamba kanjani, kuhambe kanjani. Umeke wababaza nje umkhwenyana, wabambelela ekhanda, oh, wasabheki ngakhona. Hayi, nokuthi asizubheka kulowo muzi, asabheke khona, sesithi intombi zangala ziyadula, sesobheka la kukuhle ngakhona. Yini edala lokho? Abazali ababiza. Angazi abazali ukuthi yini ababona ukuthi izokwenziwa iy'ngane engenziwanga yibona ngesikhathi besebenza. Uyabona, imali ongazange uyithole usebenza, ngeke uyithole noma ungaganisa ingane, ngoba inkinga la ikhona, ingane uma izocelwa, uma uke wabiza kakhulu, azi kahle ukuthi nomkhwenyana lezi zinto akazozibiza kuwe ziningi futhi. Ngesikhathi usuthenga ngale mali oyithathe kuyena, iphuma yonke, uphinde ungasali nalutho. Kusobala ukuthi umuntu otholile ngale ngane yakhe ekuganeni indiya, ngoba phela nihambile nothenga ingubo lapha. Umuntu ebiza ingubo athi ziwu-50, ebizele ngisho amathuna. Ezovusa ubuhlobo bakhe ngami ngoba ngize ngazocela ubuhlobo kwakhe usevusa uyakhohlwa ukuthi nami nginamathuna kithi nami ngizowabiza kuye lamathuna. Lezi ingubo akazibiza kumina nami ngizozibiza kuye ngoba nami nginamathuna ngithi ufike kubizwe kumina nami ngibize khona. Ekugcineni otholayo kulabantu bobabili akathiwa akekho ozothola utho. Uma kwenza ngoba nifuna izingane ezigane bazali ake nicabange ekubizeni. Angisho ukuthi yekani ngoba ngeze ukuthi kwinyanga yezulu nakhuluma kabuhlungu bani. Cha ningayeki qhubekani. Kodwa nizobona ukuthi le nsimi enilima iyavuneka noma ayivuneki. Ingane izikhethe ukuyoba intethelelo. Iyafika lapho ingane ebuthethelelweni ekubeni intethelelo ethi uyeza umuntu uzoyithatha uphinde uthi eh baba akushiyi ukuthi eh baba kwintethelelo. Intethelelo iyagana nje kuphela manje ngathi ngiyayithanda siyaxhumana nayo nomkhokheli eh sikhuluma udaba lwethu lokuthi siganana kanjani ngihambisa inkomo kuphelile. Wena uma uthi eh baba wawungasho ngani ukuthi eh baba kuloyo wafika kuqala ingane wayenza intethelelo. Uzothi eh baba kumina loyo wafika kuqala eze eyenza ingane intethelelo wawungasho ngani ukuthi eh baba kuyena. Uma ngabe ke washo ke sithi washo wathi eh baba wesedlala ngayo loya ngoba namakhosana ayadlala ngezingane wesedlala ngayo loya yayisihambe eseyishiya sekuhlukwana kwahlukwana isiyabuya izothathwa yimina uzophinda futhi kumina uthi eh baba kanti o eh baba bangani kule ngane. Hayi maNazaretha iy'ngane nazo ziyawuthanda u-14. Ubobona iy'ngane ukuthi ziyawuthanda u-14 ngoba uma ningafuni izigane zivele zinike. Ubona ukuthi ingane iyafuna ukuya emzini wayo nayo ivinjwe uwe ngoba wena ufuni kwedluke la endlini. Ingane ithi iyagana ah, awufuni ubiza ngendlela exakile. Ubiza into engazange izibe khona, ubiza imali ongazange ube nayo la ekhaya, ubiza u-15,000. Awukazi uphathe lo 15000 kusukela umkhwenyana wakhe esebenza kaliva awukazi uphathe lo 15000 ngesandla kodwa ufuna ukuwuphatha ngoba kugana ingane uthi akawuthathephi umkhwenyana. Ekugcineni umkhwenyana uhamba kanye angabuyi. Kukhona enye eh, ke ngithi maNazaretha ingcwele Nizongixolela ke ngoba ngiyazi ukuthi uma uphethe inkonzo kuye kutheshwe lezi zinto ezimbi lezi ezinhle oyikhulumile eh aziduma kukhulunywa ngazo. Uyabona uma izocelwa ingane ake izocelwa kuzobiza ke ngoba akekho ucontroller. Sizocelwa ingane iphuthe lenziwe ubaba la ngemuva. Bavele bethathe Iy'nsizwa ezingakholwa bethathe bethi akube yizona emele umceli walengane. Lezi nsizwa bese ekhuluma noma yini abantu abangakholwa isikhathi esiningi bathanda ukuthi makuzocelwa kube ngazi ukuthi ngincengile makuzela ekhaya. La ekhaya sisuke singezile ukuzoncenga masocela ingane suke socela ubuhlobo socela ubuhlobo hayi ukuthi ngoba singaziboni ezinye izintombi esingase siyicele ukuthi sizothi masocela la ekhaya ubusubona ukuthi siyinkedama silethe ukuhlupheka. Singayiyeka lengane namhlanje sithole enye kusasa siyocela kuyona. Hayi ukuthi umuntu emezocela emzini wakho usuke ehluphekile edinga. Ziningi lezi ingane ngendlela exakile ngingaphuma ngingene khanda nginemali ngiyibhanqe ngiyicele kanye kanye ngoba ziningi azipheli. Wena emefika umuntu ubusubona ukuthi ufikiswa usizi ngoba yikho intombi akayibona ungaphandle kwale yakho. Ubusumdedela nabantu abangakholwa ebese ubona uyise wentombi esehlele esethe khwaxe phakathi no siyasebenza uma uthi uyamqalaza umthola ukuthi awusakwazi ngisho ukumhlukanisa ukuthi ubani iNazaretha kulabantu usecasha uqedile wakudedela nomfowabo omdala engabe omdala ukhuluma noma yini akayithandayo. Ake niyigade lento zingane zikaThixo. Nalokhu ukuthi kubizwe ibhodlela likagologo. Ake nibheke ikuhlabi. Kodwa ukubheka ukuthi kuyahlangana neNazaretha nebhodlela likagologo. Eke nikubheke uma kwenza ngoba lidingeka ikesi nebhodlela likagologo uthatha kule mali oyibizile ubathengele ke abantu bakini ibhodlela nogologo. Kodwa uma uzobiza kimina uthi ucela ibhodlela likagologo nekesi Yebo, mhlambe nakithi kuyenziwa ngazo kodwa akuyona into okufanele ukuthi iphase emaNazaretheni. Ngoba la kusuke kuziwe ngobuNazaretha obungenatshwala obungenalutho nje obuhle obuqedile. Manje asikho isidingo sokuthi uma nibize bese ubiza uzunga kukhona-ke ezinye ingane ehlukaniswe ngoJulayi. Zibeningi kakhulu ingane ehlukaniswe ngoJulayi. Eh mawuthi uyabheka nasezweni lakithi zihlukanisiwe zaningi. Ngiyacabanga ukuthi kunjani makunje. Zahlukaniswa zaningi ngabe sathe ngasayina ngaba sethe ngasayina ngathinta uMorgan ngathi ngithi ngiyakhuluma hayi yaningi kangaka lento manje kanti kwenze njani enye yazo ngathi ngiyayibuza thola ukuthi indaba ikubazali. Sihlalile iminyaka isize yaba ngaphezu kwevumelekile. Ngeke ngisho ngoba nabo angifuni balimale. Yazi yaba ngaphezu kwevumelekile. Nawo ke losimanzi ke mpangazitha uvumelekile ke kodwa kwase kungaphezulu kwawo. Ma ethi yavuma, ma ngithi ngiyabuza mntanami kwenze njani? Ayengitshela isizathu ethi hayi isikhathi sesiside. Ma ngithi ngiyambuza umkhwenyana, umkhwenyana ngibona ngathi uthando lwami nalengane liqhubeki. Hawu. Wenze njani? Ma ngithi ngiyalandela, ngiyathola ukuthi indaba yonwa abazali. Wabizwa umndeni wobaba wabiza imali ongayazi. Yabona uma kuzocelwa ayikho intombazane kuye kuyobuzwa i-quotation ukuthi ubiza malini. Intombazane uphathe leyo mali oyiphethe ubone khona ukuthi babize malini bese kushoda ke makushoda ngihambe ke ngofuna ngibe ngigcwalise. Asikho isidingo ukuthi mangithe ngiyacela ngashoda bese nina bomama senipika. Niqhwande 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 ngoba nitholanga eyenu. Bayithola obaba bayizavuna obaba bayizavuna. Mase befika omama abasayithole yabo. Hayi ke lwasuka kuthi ulwezwichwe. Bezonzani bethwenzani we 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 wahamba kanti abakhongi bazobuya beyotshela umkhwenyana. Umkhwenyana wesebhale etsheni. Bhaletsheni umkhwenyana ukuthi laba abakhuluma kanje basho ukuthini. Uma bekhuluma kanje ngoba bengabuzanga imali ngalengane phela ukuthi ngikwazi ukugcwalisa ke iphepha eyibhuku ngigcwalisa imvulophu empofu yaseposini imali yala ekhaya bengiphethe imali ebengiyilungisile uma sebekhuluma kanje sekwenze njani yini nizocelisa nabantu abanomona abangafuni ingane igane Ibona enibanike kanti uma umzali wengane kufanele ufike sewazi ukuthi ufunani ngengane yakho. Bonke labantu bakini bazokhontrolwa uwe ukuthi esekwenele uyaqonda wena. Manje busu badedela kube ngazuthi ubuhlobo obukhulu buzodalwa ukuthi lengane iganile asiganile ingane ezabo. Asiganile ingane ezabo njengoba bezoshaya umthetho kangaka nje la. Bashaya umthetho uze ufike la kuhlukanisa khona ingane yakhe ihlukanise iphelele umendo. Abangeni futhi lapho. Sekuphelile njalo wena osuhluleke ukucontrol ingane ukuthi iphathe umendo. MaNazaretha amahle, ake sibhekelele izingane. Ubize leli tshe lemali nje lengane mase ngihlukana nayo usakwazi ukulubuyisa futhi wena. Sekufanele mina ngingatholi lutho manje. Angiganiwe ile ngane yakhe angisakwazi ukocela enye phela. Sekufanele ngilinde le mali eyangqwamba lapha kwakho. Ingqwanjiswe ungqanjiswe uwe. Singane zikaThixo, ake sikugade lokho, akukuhle lokho kwenzekayo. Uthole inkosana noma uthole intethelelo. Intethelelo ithi ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi. Ewu, intethelelo ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi. Hawu. Intethelelo ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi, ufuna ukugana ba? Manje wena njengoba uyintethelelo kini awuthandi umfowenu lo kulamaya aganwe intombi enengane wena ufuna ukogana bani ongenangane ngoba wena njengoba unengane kufanele uyogana umuntu nje umnumzane ozokugeza iphele indaba yakho wena ukwazi ukuhlambuluka ngokusemthethweni ngoba angeke usayithola ingane engangawe yomfana ukuthi izokuganisa wena ngoba nombane enganeni zakho ubheka ukuthi ingane iyothatha itshitshi Akekho umuntu obheka ingane yakhe yomfana eqala ukuganwa ukuthi iyothatha umuntu onengane. Manje uma unengane wena unikeza umuntu ononkosikazi isithembu sibalelana uhlangene ngani nesithembu ngoba wehlulwa untanga yeni lo owawuwedwa kuyena. Wehluleka wena lapha la uwedwa khona. Manje lana uzothi ubaba semdala unonkosikazi angifuni ukuya esithembini. Uzomthatha phi untanga yeni ngoba untanga yeni wakwehlula. Ukuthi uyena kowadlala ngawe noma wena wadlala ngaye kodwa ekugcineni awumtholanga untangeni wakushiya nengane. Manje wena umbalela inungu zengungumbane ngeke uqede inungu zengungumbane ngoba ufuna ukugana. Ekugcineni uzomthola untanga yenu ke lo ngakholwa eqhubeke futhi ekuzalisa i-United Nation. Uzokufakela inhlangano yezizwe esiswini sakho futhi uyozudele bekufake i-United Nation nje amakhekhe kakhisimuzi amashoyisa asothethe kuhlangene lapha phakathi. Ngoba wena ukhohlwa, wena ubheka umendo ukuthi nangu ozongihlambulula, ngiluzileke ekuqaleni. Lo wesibili usezongigeza, uphethe inkomo, uphethe yonke into, uphethe umuzi, akazonginika wona, angisangingena kuyena. Wena usabheka ontanga yeni, ontanga yena ngithi ibona abakufaka odakeni. Usafuna untanga yeni, wena uzomthathaphi? Usabala ukuthi lo unengane, uzomthathaphi ungenangane? Wena unengane, unendoda, lona ongenandoda uzomthathaphi? Ngoba wakulahla oyayengenandoda. Ake nizame ukukhontrola iy'ngane zentethelelo. Ntethelelo, awuziphatheni kahle iy'ngane zikaThixo. Intethelelo, sengike ngifisa ukuthi engathi abakhokheli bengahlunga bethi abafuna ukugana babuyele ngala, abangafuni ukugana babuyele ngala, ngoba uyugijima ethempelini ubone intethelelo iyinhle, uthi uyayithatha uyinika umuntu, iyafika intethelelo ilayisha amatshe emakhukhwini, ilayishe amadoda ekhwapheni. Uthi uyayibeka inhlalisuthi phambi kwakhe, inhlalisuthi ivele ibone ekhwapheni kulunguza indoda, ibaleke, iqhwasha into inhlalisuthi. Uthi omunye ngosuku lokuqala, mhlambe niyakhumbula usuku lokuqala ubaba akakhuluma ngalo ukuthi asithi ngemva komthandazo kanayini noma kasikisi bese sithandaza sithi ukufaka izihloko zentshumayelo. Kwakade kwethula umfundisi ubaba uWosiyane, siphuma la emthandazweni sisila njengase office, kwesesimise sesitshela ukuthi ubaba ukhulume kanje, kwakuzophuma umhlangano ngalelo langa ngakusasa. Sesiyahamba ke endleleni, izongixolela lengane mayikhona, kodwa futhi angizuyisho ngoba ngifuni limale, kodwa namhlanje mhlawumbe usuku lokuthi ithole impendulo engayishiya engabaleka nayo. Bese senza umthandazo wantambama la sasilele khona ngala nje, sasihomise he, sahamba ke ngalala nemoto lapha kulelo qulo ke ngangikulona. Kwase kwenza umthandazo njengoba nje ke makulele kukhathelwe nombani lalalele la ngakhona. Sesilele ke lapha na ke oh, sizolala ke lapha, ngipaka imoto, bese ayinanku umuze seceleni kwaso, sesiyathandaza. Masiqeda ukuthandaza bese ngiyayikhuluma le ndaba ukuthi ubaba ukhulume kanje, bese ngiyabafakela ke izinkulumo ezimbalwa. Izinkulumo engazifaka ke, ngafaka ukuthi iNazaretha livumelekile ukuthi ethi umuntu eyiNazaretha bese hambe yoqoma ngaphandle noma eyoqoma umuntu noma athathe umuntu ongakholwa. Awuvumi lokho, noma ngabe inhlalisuthi ayivumelekile ukuphuma la ngaphakathi iyothatha umuntu ongakholwa, noma ngabe iNazaretha intethelelo noma inkosazana, akuvumelekile iyothatha ngaphandle. Uma ithatha ngaphandle, isiqalekiso esikhona lapho, isiqalekiso salapho ke kuthiwa nizohlukana. Uma ningahlukananga uzofa umkhwenyana, mengafanga umkhwenyana kuzofa wena. Mengenzekanga lokho kokuthathu, lowo muzi eniphuma kuyona, wena uphume khona waya le, uyawuqalekisa nje ngesikhulu isiqalekiso. Awunayo inhlanhla lowo muzi. Kade ngigcizelelo umvangeli mazi ukhona umvangeli la ngaphakathi, kade ngifundela incwadi nje kulezi insuku engitshela ngisho ukuthi kwasho yiphi inkosi emakhosini, wathi mese efika kulowo ndawo kwesekhala lo mvangeli ukuthi inkosi yathi uma uye lapha wafike waganwa, azi kahle ukuthi lo muzi osuke kuwona waya, lo muzi osuke kini waya lapha, le mizi yomibili ifile, uyiqalekisile ngokusuka ungelona iNazaretha uyogana iNazaretha, umuntu oyiNazaretha, le mizi yomibili iqalekisiwe. Wathi mesho lo mvangeli waye ngixoxelela udaba, wathi mefika lapho sevele wakhala, le ndaba yanqamuka lapho, angibange ngisaqhubeka, ngabona ukuthi ish, lento umvangeli iyamudla. Kodwa iy'ngane zisuka ngala ziyothatha umuntu, angazi umuntu ongakholwa ukuthi umthanda udlula ziphi iy'ngane. Zinhle iy'ngane zamaNazaretha, amaNazaretha into okuthiwa inkosazane yinhle, intethelelo uyakhona ukubuka ukuthi hey, ngabe lo muntu wayemshiya lo muntu engamhlambululi ngoba wayexakwe yini? Uma uthi uyabheka nje ubuhle obukhona, ubusuxakeka ukuthi ngabe lo muntu wazi wayishiya le ngane intethelelo, washiya ngoba eboneni. Uma uthi usuka nje uzwaneni uyaphezulu, bona hayi cha, uzele lo muntu, kodwa uthola ukuthi intethelelo awazi wayiyeka kanjani lo muntu lengane. Sengiyayitshela ke, ngiyawatshela ke lezi ngane, ngiyitshele konke lokho, bese kusuke enye ke, zimbili, bese zisuka zithi, "Mfundisi, sisacela ukubuza." Seziza kumina ke, bese ithi enye, "Hayi, hlehla, angifuni uzwe izono zami." Ihlehle lena enye, bese kusondele yodwa. Eyasondela okokuqala yathi, "Mfundisi, ngiyalotsholwa, kodwa sekufanele ngiyoshada, kodwa umkhwenyana wami ngendlela akangishaya ngayo." Intethelelo leyo kwakuyintethelelo, kwakuyintethelelo zombili. Indlela umkhwenyana wami angishaya ngayo angizazi noma kufanele ngimgane noma kufanele ngenze njani, ngoba uqedile ukulobola manje, kodwa indlela angishaya ngayo angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngathi mina, "YiNazaretha impela lelo?" Wathi yena, "Ya, iNazaretha liyakushaya." Wathi, "Ya, akangishayele kona kwala." Wathi, "Angizazi." Ngithi mina, "Nayo inkositini kakhulu fo fo fo, uyabona inkositini ikhala ivuleka, ikhala ivaleka, awukhulumi njalo." Wathi yena, "Mfundisi, noma ngithi ngiyathula uvele ngishayele ukuthi ngithuleleni, ngimenza isilima. Uyakhuluma, mina ngithule." Wathi, "Ma ngithi ngiyakhuluma athi ngikhuluma nobani kanje." Ayi, ngathi, "Awunginikeze ucingo lwakhe ngikhulume naye." Wathi, "Ma ngike ngakunika ucingo wakhuluma naye, uzothi indoda yami." Wathi, "Ngiphelile." Ngathi, "Hayi ke, mnikeze umfundisi wakhe." Wathi umfundisi wakhe akamazi nokuthi uyini, ngoba usemdala futhi umfundisi wakhe. Angizange ngeke ngisho ukuthi ubani, kodwa ngambuza, wangitshela ukuthi umfundisi wakhe ubani. Ngathi, "Hey mntanami, hayi, angiyazi ke leyo nto mina, ngeke ngikwazi ukukululeka lapho, ngoba lo muntu oganile ke manje uzothintwa kanjani? Angimazi ukuthi ngizothina kulona iNazaretha lelo. Nina makhosana noma bobaba, akashawa unkosikazi la ekhaya, yebo, noma bedeledelela, kodwa akashawa. Cha cha, akalokothwa unkosikazi eshawela ekhaya. Ithi inyanga yezulu, uma uke wamshaya nje, ngiyalivala izulu kuwe." Akashawa. Uthi ke uma edelela unkosikazi, indlela akashawa ngayo, uthi mthatha umyise kubo, ufike ukuthi abamluleke, ubusubuya nayo uze ekhaya. Ephinde futhi eqalele egcine khona, umthatha uye kubo, ufike umshiye, ubusuphindele emuva, ufike uganwe. Mshayileke mebuya nje, uzobuya sekukhona okukhona, noma ngabe ngilobolile noma ngabe ngilobolile, kodwa uma sengiganiwe nje ngiqedile, sekuphelile, uzofika sekukhona okukhona. Mengibona ukuthi uyangixaka, ngibheke ngasemnyango, abone ukuthi ngiyahamba. Ehena, angizosho lutho, ngizobona nje ukuthi ukukhuluma kwaqina o into ezongisiza eminyango, ngibheke ngakhona, abone ukuthi ngiyahamba. Ayikho into ezoyathi. Enye insizwa eyathi, "Ngiganwe amakhosikazi amaningi, nginemoto, imoto yami kuze kuse ihamba njengamanzi." Yathi, "Uma ngithe ngiyafika kulo wafika wangibuza ukuthi ngiphumaphi ngalesikhathi," wathi, "angimbuzi lutho, ngivele ngidumisa imoto yami, ngingena indlela ngiye komunye." Wathi naye, "Ma ngifika naye ethuka naye, angikhulumi lutho, ngifuna la ngizofike ngilale khona, ngoba ngimfuna umuntu ozongibuza ukuthi ngiphumaphi ngalesikhathi, ngoba mhlambe njengoba ngiphuma lapha nje kade sixabene, sikhuluma ngaye lo umna wabo emnuka noma ekhuluma lokhu nalokhu, sakubanga indaba yakhe, ngase ngibona ukuthi emva kwalokho angisezulala, ngoba sengikhulume kakhulu ngawe naloya. Mase ngikutshela ukuthi utheni lo, uyabona ukuthi angizulala, ngoba usuzophendula lezi yankulumo nawe, okusho ukuthi ngiyibhosi manje, sekufanele nawe ngikhulume ngiqede, ngihambe futhi ngiye kuloya." Wathi, "Eyami imoto ukuze kusihamba njengamanzi, ngifune ngizothi mangifika nje efike evula umbhede ngilale, ngakhuluma lutho, ngoba ngisuke ngiyophuma." Uyabona maNazaretha, indoda izwana kabi nokuphumula. Indoda nje ukukhuluma ikufuni nje nakancane indoda. Uyabona uma uthi uzoshaya indoda ngokukhuluma, udala ukugana okukhulu kabi, ngoba ayikufuni ukukhuluma, noma ngabe yona inakho, kodwa mase kuza ngakuyona ayikufuni. Kuyavuka ukuthi indoda umuntu wasehlathini uAdam. Ayinqeni nje indoda ukuyohlala yodwa ehlathini. Ngasuka ekhaya, ngizohlala ebuhleni, ngishaya umoya, thule kuthe khwathalala, akekho ngisho ubaba, ngijabulela ukuthi nje ngihleli kahle, akukho ukukhuluma. Manje indoda umuntu wasehlathini. Wena uma uthi uzoyishaya ngomlomo, azi kahle ukuthi ithi ikhuluma nawe ibicabanga ukuthi, "Okay, ukuze ngiphumule kufanele ngenze njani?" Ibisicabanga indlela eziya phambili. Wena uma ufuna indoda iphumule mayisekwakho, noma ngabe uyabona ukuthi ibuye ifike ngo-12, musu uyibuza ukuthi ifunani ngo-12 la ekhaya. Wena hamba uthatha ukudla, uyinikeze ukudla, baba uyakufuna ukudla, ungayibuzi ngisho ukuthi isikhathi sini. Iyona ezosho ukuthi ayikufuni ukudla, ifunani, ufuna ukulala, okuphelile ke. Ma uzoyiqulisa amacala nje, udala isichitho sentuthwane. Uyasazi isichitho sentuthwane? Ma ngase kuthiwe funga isichitho sentuthwane, ningasukuma nonke la, ngeke nibone ukuthi ubabuhleli phansi, ngoba asilungile. Intuthwane manje kudala leyo nkinga makwenza ngoba indoda uyikhulumisa kakhulu. Usethi ke lo munye ke, "Baba, ngicela ukuzwa ukuthi ngingahlambuluka ngani, ngonile kakhulu esontweni." Eya mntanami, ngilotsholiwe, ngiyintombi yenkosazana impela, ngalotsholwa ngaze ngangena ebuthethelelweni, ngalotsholwa inkomo, wazisho inkomo eningi zokuqeda impela udwendwe sefu, futhi zase zingaphezulu kodwendwe. Uthi manje, uthi ngase ngihlukana nomkhwenyana wami, ya, ngase ngithandana nomuntu wezizwe, yabona labantu bezizwe. Uthi ngathandana nomuntu wezizwe. Ngithi mina ngasho igama, uyalibona leli gama abantu abalifuni kodwa elingekho wrong. Uthandana noSimani bani? Wathi ya. Ngathi ya. Wesethi ke manje ngonile kakhulu, wabona ukuthi kwakona lokho akushoyo ngathi kungaphansi ngoba weqisa, wathi ngonile kakhulu. Wesethi manje sengithole omunye futhi ozongilobola. Inhle, inhle idakhe elihle leli. Nawe ngeke ulibuze imali ngakutshela ngalutho, kodwa intethelelo. Uthi manje sengithole omunye futhi ozongilobola. Manje ngicela ukuzwa mfundisi, ngahlambuluka kanjani ukuze ngihlambuluke nje, ngifanele ukubuyela esontweni, ngoba ngifuna ukuzizwa ngihlambulukile, kodwa ngiyazazi ukuthi angihlambulukile kule nto engazenza. Ngithi mina manje lo ophuma kuyena usumtshelileni ukuthi awusamfuni, usufuna ukuyogana futhi? Wathi cha, ngizange ngimtshele. Ngithi mina kusho ukuthi ubhangqile. Wathi he. Ngathi we, hayi ngeke ke mntanami ngikwazi ukukutshela ukuthi inhlambuluko yaleyo nto yini, ngizokubuzela kwabanye abazokutshela. Sahlukana ngalelo langa. Angizange ngisho ukuthi intethelelo yakhe yini, kodwa ngiyacela ukuthi intethelelo uma ikhona begcine beyikhiphile abaphathi abadala abaziyo, ngoba ngithola ukuthi inkosi ilanga yithi intethelelo kaNondindwa inayo. Uma ke uyitholile, usungayithola nje ngokuthandwa uNkulunkulu. Mhlambe mawunethuba lokuphila ke usaphila, hamba ocela intethelelo kuNkulunkulu, ubuse ukwenza konke okuzodala ukuthi uNkulunkulu ekuthethelele kusasa, ngoba isisho sithi ayikho. Kufana nalabafowethu abanethuba lokuthi bathandane nabanye bafowethu, isifo leso. Ngangibenyanya kakhulu kuqala ngingakasi kumina, kwathi la kusakhona ngase ngibona ukuthi oh, ukula lokhu, lo muntu ngomthetho uphambene ikhanda kuphela, ukuthi akacoshi izibi, akabaleki, ngoba manje uNkulunkulu umdalela umuntu waphila, wamenza zonke izinto ekhomba ukuthi uluhlobo luni, kodwa manje kwase kujika kuyena, imizwa yakhe ya upside down, wese secabanga ngenye indlela. Okay ke, uyena noNkulunkulu. Wena bheke eceleni, uyena noNkulunkulu owaziyo, kodwa izwe laseGomolo lalinalolu hlobo lwabantu alikho. Ngisho uZuma wevakashe delizwe lonke, kodwa ukazi umzwe wethu uyeGomolo, ngoba laphela liqedwa yilempilo. Engathi uNkulunkulu engabakhumbula laba banalolu hlobo, ebathethelele bengakafiki ekugcineni, ngoba bengakwenza bona ngoba bethanda. Phela kumnandi into uma uyenza, imnandi kakhulu, isono simnandi. Bayenzeke baqhubeke nayo, kodwa ekugcineni uNkulunkulu wathi intethelelo lento ayikho bafowethu. La kubuye kube buhlungu khona kakhulu-ke, kakhulu uqaqamba inhliziyo, bavele bese behamba beyothatha amakhosazane beyoganwa. Nginenkinga enkulu kabi ngempela emathempelini akithi lento, bevele bethathe inkosazana, umuntu ebhentshini eyoganwa, kanti uyazazi ukuthi impilo yakhe upside down. Ayithathe into inkosazane, ashade umshado omuhle, izothi ifika inkosazane, imizwa yakhe ibisithi cha phela mina ngiphile ngala, ngiphila ngala. Manje lengane uma usuyithela inyongo yakini uthi ayiphume kusasa ibe ubani? Uma unabo odadewenu, wena ungejabula yini udadewenu ethelwe ngenyongo ebese ishiwa kanjalo? Uzoba yini kusasa? Ngoba umuntu wesifazane uhlanjululwa ngenyongo kanye. Engazi ukuthi leyo nto ingabafica labafowethu abanalolu hlobo lwempilo, bengakujabuleli ukuya ebhentshini, kanti impilo yakhe umuntu uyayazi, ngoba uyazi usuganiwe, uyazi ungakaganwa ukuthi uphila mpiloni wena. Akana umuntu ebese omunye waganwa, wayithatha inkosazana. Eyi, ihlungu lento bafowethu, ihlungu lento ngibhekene naye emathempelini angakithi. Angiyazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani. Ngiyafisa uNkulunkulu eke ekhumbule lezi ngane, ngoba zashada umshado omhlophe. Kodwa manje azazi noma isicholo zisifake noma u14 ziwufake noma ziye esontweni, azizazi ukuthi zofike zibe ubani esontweni. Uma umuntu ethi uyayithanda ingawufakile u14, ihamba nje, ayizazi ukuthi kufanele imgane noma kufanele ingamganini, ngoba iyambona lowo wayo ukuthi usephile enye impilo, akangasayikhulumi nje indaba yayo. Akukho ngisho ukuthi bevuselelana ukuthi cha ke noma sikwenza lokhu mfo, kodwa ke ngoba phela ekhaya usuwandisa umuzi, awububheke ngakhona phela. Cha, ufuna nje ukuthi umuntu nwayinwayo kokwakho gonqo. Cha, musubambelela kuwena, mdedeleke hambe, ngoba umvumelile lo muntu waze waganwa. Mdedele hambe yokwakho umuzi kayise, ngoba ukho umuzi ngawe. Ahamba lensizwa, yashada, zayishadisa nalentokazi, shada lwaluhle udwendwe lwayo kakhulu, gqitshelwa amabhasi, kwadelwa. Angithi bathini la ethempelini? Bathi solalani, nizolala nibabili, nivuke nibathathu. Ikulindeleke phela lokhu ingane, futhi ngeke ingakulindeli, ifuna ukumbona owesithathu phela ukuthi uzovelaphi. Mase kufika, uma sekushadwa, iyahamba lensizwa yayosebenza edolobheni esebenza kulona, angifuni ukuyisho kulisho. Yaphela inyanga, wabuya lo mbhemu. Akabuyi yedwa, ubuya neqembu lebafana bafana, qembu lebafana bafana liholo umphathi walo, leza nalo futhi mbole endlini leli qembu lebafana bafana. Inqwaba yahlala la. Maye selihleli leli qembu lebafana bafana la, sekufanele ngabe kuyadliwa, hayi kukhishwe into ezimnandi, into ezimnandi ke kokwazo. Khishwe kudliwe, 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 mase kulalwa wona nganxanye yonke ibafana bafana imshiya yedwa lo mntwana. Uyena oxoxa udaba manje esehambile ukuthi nansi inkinga ngihlangabezene nayo. Hayi, kuvukwe ekuseni, kuthiwa kalethe amanzi, elethe zonke izinto ezimnandi, kudliwe, kudliwe, kudliwe. Intombazane iweda kusehhotela la, ikhiphe ikhiphe zonke izinto ezimnandi, oshekasi bangangamabovu nengoma, oshekasi bagcwele. Lishaya ukuphela kwenyanga, kuphunywe ekuseni, zidume imoto, uhambe. Shaya ukuphela kwenyanga, ifike futhi lensizwa, ifike neqembu futhi lebafana bafana. Hawu, hayi khona ibona ingane ukuthi ngeke ngizalelwe henye into la endlini. Ngithi yazi yahamba kokwesithathu noma kokwesine, lifika leli qembu njalo nezinto ezimnandi, kodwa mase kulalwa lithi wondo nganxanye. Iyabona lengane ukuthi ayikhona, angathi ayingangami, ngashada omunye umshado la. Akuyona yodwa ke, mangaxoxa ngabo kungaphela isikhathi. Akuyona yodwa, abanye banezingane balahlwa kanjalo. Engathi uNkulunkulu engawakhumbula lamakhosazana ayeziphethe kahle ebuntombini bawo, aze azoficwa yilesiwombe, ngoba lesiwombe sisangawafica amanye, ngoba intombazane mayifuna mayigana ibheka umuntu nje ukuthi lo muntu ngiyamthanda noma cha. Mayisimthandileke siyazi ukuthi ayike sengiyogana ke, sekuphelile, kanti kusekhona enye into ngemuva okusafanele isefe ukuthi lo muntu uwumuntu ngempela noma isilokazana. Lokhu ke ngeke ikwazi ukukubona. Ngifisa kubona bafowethu, hayi kabi, hayi ngenzondo, ake nilulekane nani kulelo qembu enikulona ukuthi asisukuye ebhentshini bafowethu, ngoba impilo yethu ayikahlukanisi. Ebese ihlalela ingane, ilinda unyaka ewulindile ingane, ingathi siphumelele, kanti ingane ingene esihogweni sokugcina engeke isatakulwa muntu, ngisho abazali. Uma ethi iyabuza ingane, ithi ibuza imininingwane ukuthi makunjena ngenze njani, ngivele ngibhekele ngithi angazi, ngoba ngazi ukuthi ngizothi ayihambi yogana noma ayihlali ilinde ukuthi ke uyozife, njengobani ongahlala emncane no-26 years ahlalela ukuthi uyozefe nje yena enje. Uma esedukileke wahamba kwashona eceleni, isono lapha esikabani? Ngoba phela nami angizomeluleka ukuthi ngcono ke lokhu ubufile ke, ngcono ukhulunywa ukuthi ngenwa abakubo. Angizukusho, ngizothula yini nami ngiqihe, kodwa ekugcineni ufuna ikhambi ukuthi ngenze njani makunje, angazi. Ngakho zingane zikaThixo, ake nizame ukuthi nibe nomoya kaNkuluNkulu. Into uma uyibona ukuthi ayilungile, musuyona. Bangazithi ungangidedeli ngize ngishawe ezulwini, ngikhuze nje mase ngikhuzeka, ngoba vele indaba kaShembe ayipheli. Okukhulu-ke ezingane zikaThixo, uma sila ngaphakathi sisuke sizosebenzela uShembe. Yonke into embi okuthiwa ilungile ikhuze uma uyibona. Yize kuhulumeni esasilimaza wathi ninamalungelo. Ngike ngiwatshela amakhosikazi ngithi we amakhosikazi, nibulawa amadoda nje, nibulawa uhulumeni wathi ninamalungelo. Amakhosikazi abulawa ngendlela exakile kulesimo sanamhlanje. Angize ngafisa ukuthi iNazaretha libulawe unkosikazi, libulawe indoda. INazaretha kufanele lizazi ukuthi alinalo ilungelo ngaphansi ngaphezu kwendoda. Uhulumeni uyefanele ukuthi etshele abesifazane ukuthi ilungelo ligcina la, angasho ukuthi one ways yofika emavotini, ngoba indoda uma isidiniwe, indoda isilwane wemanazaretha. Ngiyafisa ukusho lokhu, indoda inunu, ungaboni ngoba yemahle nje wabona la, indoda inunu nje enzima kabi. Wobona umuntu omile uboya yonke indawo ukuthi inunu. Inunu nje gelekeqe. Indoda mayihlele ehlathini indoda asikho isilwane esisondela kuyona. Akusondeli lutho endodeni ngoba indoda ivele ivuka ubulwane bangempela ukuthi phela le ehlathini kithi. Uma kwenza ngoba uNkulunkulu uhulumeni ke ezothi endodeni wena unamandla iphikise. Umeke yakushaya nje uzoyibopha. Eh akusho lutho ukuboshwa uhulumeni uma uke wadinwa. Ngisho inwele uyuzwa ukuthi yabona ke engathi akusezona ezami namadlebe uzwe kahle ukuthi yabona uNkulunkulu yedwa ome phambi kwami manje. Indaba kahulumeni ayikho. Ubobona ngoba indoda uma isibulala ibulala wena ibulale nale ibulale nayo enye yake yabulala ke ngigcine ngale yazibulalayo ngakithi kodwa engafanga. Unkosikazi wenza lento okuthiwa amalungelo. Wayibhanqa isiqedile yayizoshada kanye nami. Mina ngizoshada nonkosikazi omncane naye wabuye wenza izinto zakhe ngeke ngiyixoxeke ngoba ezami. Washada lele nsizwa yashada ngo-April yayizoshada ngo-May 28. Mayisithi izoshada ngo-May 28 umkayo ebese vele itshela ukuthi mhlawumbe bazoyazi abangakubo ngoba ngiyazi bakhona. Ebese vele ethi umkayo udwendwa lihlehle iqedile lensizwa zonke izinto udwendwe selumhla ka-28 njengoba ngisho May 2008. Hey bazozwa laba ngakubo mangibala nama date. Ebese suka lo nkosikazi ethi alihlehle udwendwe. Ithi ke lensizwa ngiyabuza ngithi luhlehle kanjani? Hayi aluhlehle nje. Yini kwenze njani ayakhulutho? Luhlehle lini ke? Hey pasophani wamakhosikazi. Izinunu lezi angazi inunu maziningi kuthiwa yini? Ah, indoda ungathi nje uma ubona ithambisa igazi ngoba isuke ixegisa ikhanda kukhona ekucabangayo mhlambe ngenhliziyo ikhuluma ithambisa ikhanda incengancenga ubusubona ukuthi wena ingoba ungaphezu kwayo cha kusuke kufika isikhathi nje leyo mzuzwana yokuthi ikhulume ngaleyo ndlela inoni phela uqobo lwayo kuphela ukuthi ihamba ngenyawo ezimbili yasuka le nsizwa ithi ma ngithi ngiyambuza ukuthi luhlehle linini ithi akasho uthi nje akazi luhlehle into engaziwa uthi ngabona ukuthi uthi ke kwathi kukhala ucingo ukuthi babefonelana emesuka ngakubo eze kubo kwentombi bagibela imoto uthi ke ngisuke ngakithi ngithi ngiseMaritzburg sengisibatshelana ngocingo nentombi ngala ithi isuke ekhaya isisendaweni ethize bayalelana ukuthi bayaphi iye emsebenzini intombi ngala yena ngala uza ehostela lehlala khona. Uthi kanti ngalelo langa sengibonile ukuthi lo muntu uqomile ngoba umuntu wesifazane mese eqomile nje ubomma kuyedelela too much udelela impela nje impela ngempela mese eqomile wabona nje ogade inhlamvu zakhe uthi 1 2 oh lolu ke ya lolu ke ya ngci bona ukuthi hayi shayile impela ubobona ngoba indoda uma izoxabana nonkosikazi ayixabani nayo ngosuku embambe ngalo ukuthi uqomile kuthola sesithi isikhathi limlandela kancane nje limlandela kancane yena akakhohliwe ethe medelele ebona ukuthi ingoba ingisaba noma ingoba ingafuni ngihambe ingoba noma isaba uhulumeni kanti akazi ukuthi ayisibe kubatha ukuthi ifuna ukuthi izimbambe ngqi. Lensizwa ke yathi ngeThekwini yasho ukuthi ngilaphi naye wayilandisa ukuthi ulaphi ulaphi ulaphi. Ithi ngathi mase ngifikile lale esebenza khona ihlele ngaphesha komgwaqo. Uyafika yena upaka ungene emsebenzini. Ithi ngathi sengiseThekwini isho isihlele emsebenzini kwabo lesebenza khona. Ithi wathi efika nemoto wayesesho wakhuluma iqiniso wathi sengisemsebenzini ke nami ngehle emotweni uthi kodwa emotweni ehla kuyona kwakweyendoda iBM uthi wangena ngaphakathi emsebenzini ethi ngase ngisukuma nami ithi kwaphela nje 5 minutes ngase ngingena afika ginqika embhedeni ngokuthi wayevele sedelela ngokweqile akazange ashawe nembeza ukuthi nangefika uthi wakhuluma into ayithandayo uthi ngathi ngisahleli nje kwase kungena ucingo lwendoda kuyena lwakhala lo cingo lwendoda yakhuluma indoda ekukhulumayo uthi ngeze ukuthi ya uye lo. Uthi masekulelwe ebusuku uthi cha kwayintaba embili nje zangakithi umhlumba nomkholombe. Yabona ke ezingabhekani ezintula ukuqhelelana nombani walala bhekane nombani walala bhekane. Ntula ukuxhawulana. Hayi kanti sibulele siyilindile soduma ezulu ekuseni. Wavuka ekuseni wangephuca bonke okhiye uthi ngangisala nokhiye mina ngoba ngangikhiya kamuva endlini yena ephume emsebenzini mina ngesikhathi engovula ngaso ngokhiya sengihamba. Wavele wangephuca bonke okhiye ngalelo langa. Awangaba khona engizokhiya ngawo uthi ngaphuma kanye naye ngiyoze ngingene ntambama mina emsebenzini kodwa kwacaca ukuthi angiphume manje kanye naye. Uthi ngaphuma uthi ngase ngicabanga ukuthi okay ake ngiye kumkhwekazi. Ke ngiyotshela umkhwekazi ukuthi ngihlangabezene nembila zeluka la. Uthi ngathi mangifika umkhwekazi ngimxoxela wathi umkhwekazi hawu uthi umkhwekazi wavela wakhala wathi mkhwenyane ngisize. Eke ningixolele nino sibanibani nje amasonto amabili ngoba ngizoshawa iBP. Eke nithi ukungiyeka nje nikhulume nodwa indaba yini. Uthi ngathi ngibuya ngimbona umkhwekazi wami ekhala. Uthi ngase ngilidonse we makhosikazi. Indoda yakho uboyazi yeneme noma idiniwe. Indoda yakho ungayazi ngezandla kuphela. Ngoba uyithinta. Indoda ifuna uyazi ukuthi uyabona ke namhlanje ubaba kabani uzongishaya ngesibhakela noma uzongishaya ngempama noma uzongishaya ngenduku. Ungabi indoda yakho ungayazi ukuthi mayidinwe kanje ilihlobo luni lomuntu. Ngoba noma izokubulala ngeke ubone ukuthi namhlanje izokubulala ngoba uyazi. Ugcina nje ngokwedelela mhlambe umkhulu kunayo yona incane ubusubona ukuthi hawu baba kabani emethi ngovele ngimpitshise. Kanti indoda iwumuntu oyinkinga indoda. Ah uthi wavele wasuka lo. Uthi ngase ngihamba uthi wanethi wakhala nje umkhwekazi wami uthi ngase ngivele ngiyidonse naye. Uthi ngase ngilishaya iqhude ngalibeka phezulu. Phindela kumkakhe manje neqhude ulibeke phezulu. Angithi unkosikazi akakwazi ukubona ukuthi le ndoda kuseyona le engayiganayo ekade ngilobola. Sekuyinunu manje le yonke into kuyona isiphelile. Kuseyena umuntu sekuyisilwane sangempela sekusalela ukuthi ehambe ngenyawo zonke nangezandla. Uthi ngathi ngifika ngisondela kuyena. Uthi ngamfice senendoda sehleli nayo emsebenzini la ungenile nje wabuya waphuma wahlala kwi-tavern. Uthi uhleli nendoda. Uthi ke ngenhlanhla le ndoda yayingazi yathi mayingibona isisuka babengathandani nale ababethandana nayo yayingekho. Uthi ayisisuka yangitetela ukuthi ngihlalele ebhentshini eceleni kwakhe. Ithi ngase ngifika ngahlala. Eyi unesho umuntu ongayazi indoda yakhe mayisidiniwe. Cabanga ukuthi uneshwa elikhulu kabi. Uthi ngahlala eduze kwakhe uthi ngase ngimbuze ukuthi awungitshele lento ekade uyikhuluma lapha endlini usaqhubekani nayo. Ngokwedelela kankosikazi meseqomile kwese uyiphinda futhi kanti akazi ukuthi iqhude seliphezulu. Uthi ngavele ngase ngithi kancane ngamdedela uthi ngase ngimphendukela. Uthi ngathi mangithi nje wabona sengimbuka kwayikhathi ebona inhlamvu zamehlo ukuthi hayi akuseyena umuntu lo. Uthi wathi ethi uyathathelela wayeselate ethi uzongibamba. Uthi uzazi zonke ukuthi zahlala lapho uthi yokuqala ngayibeka la, yesibili ngayibeka la, yesithathu ngayibeka la, yesine ngayibeka la. Uthi wathi eselele uthi ngamnyakazisa. Ufuna ukwenza sure ukuthi uphelile. Yabona ukuthi akuyena umuntu. Lo mangithi akuyena umuntu hayi ukuthi ngiyayema. Cabanga ukuthi wekuthinta phi. Mhlawumbe wamthinta emabeleni la wakade wathinta kukuhle. Wamthinta kuwona wathi ungabangazi akasho ukuthi wamthinta kodwa wathi wamnyakazisa. Kodwa ngiyacabanga nje ngoba phela kusho ukuthi njengoba eza kuyena wamshawa wangesiphundu wayelele ngomhlane ukuthi amabele esobalwa wamthinta. Uthi ngathi mase ngibona ukuthi uphelile. Izwa isihluku sendoda. Uthi ngase ngiyithatha ngayibeka kumina embanjeni. Uthi ayavutha phansi. Uthi ngase ngilala. Uyaphila lo muntu. Uthi ngase ngilala. Uthi ngathi ngilele. Uthi ngezwa kancane omunye ethi thathani isibhamu, thathani isibhamu, thathani isibhamu. Hawu, kanti ngiyaphila. Uthi ngase ngimbona inyawo. Uthi nangu uyeza wamadoda. Uthi ngase ngisho kancane ngomoya ophelile uthi ngathi ngizokushaya. Uthi wezwa lo muntu ukuthi ngiyaphila wabaleka. Uthi ngase ngihuduka kancane ngaze ngasibamba isibhamu. Uthi ngane ngasibamba isibhamu uthi ngathi hawu kanti ngiyaphila. Uthi wesesithathu wasiphindisa khona lapho wakwezwa kuthiwa khona umuntu odubule kabili. Wasiphindisa khona lapho futhi embanjeni saye savutha phansi. Walala ke. Waphaphama esibhedlela ngeke ngisisho kube sangakini. Uthi wathi ephaphama uthi ngaqale ngabona kumhlophe yonke into ela endlini nabantu abalana abagqoke ezimhlophe amanesi. Ubona kumhlophe uthi ngathi awungilaphi la ngisezulwini. Uthi wajabulela ukuthi usezulwini. Uyakhumbula, ingqondo iyafika kancane ukuthi uzibulele manje. Uthi ngajabulela ukuthi ngisezulwini, oh ngisezulwini, ngizibulele. Uthi kwathi la kubuya khona ingqondo kancane, uthi hawu, lo engathi iphoyisa eseduze kwami. Uthi ngathi mangibona ukuthi iphoyisa leli, uthi ngase ngicabanga isibhamu sami, awusiphi isibhamu sami? Uthi wasiphuthaza eshalofini. Uthi angisiphuthazi ngoba ngifuna ukusifihla, Ndlovu, ngangifuna ukuziphinda futhi. Yabo, udiniwe lo muntu ngempela, inhliziyo yakhe ayikaxoli, ucabanga into akayenziwe umkakhe. Undoda yakho uma uyihlukumeza kahle ukuthi uyifaka nje enkingeni yendawo. Uyabona, indoda yakho uma ikuhlupha, hamba uye kini, uyotshela abakini ukuthi umkhwenyana wakho uyakuhlupha, ebese kuhlalwa phansi kuzoboniswana ukuthi nixabana ngani, abazali bobabili njengoba babenishadisa. Hhayi ukuthi kube udaba lwenu nobabili enizoze nithi nizolisombulula nina, ngoba vele ekugcineni kinini ukhona o-wrong. Manje musa wena ukuyibambela lento ukuthi iziphele kunina, ngoba ungafuni abazali bakho bezwe, ngoba ekugcineni bazoza abazali bezokulanda usulele ngomhlanga. Eyi maNazaretha ingcwele, angazi ukuthi ngingathini ukuze nizwe, ngoba ngiyazi ukuthi anizwa. Umuntu oxabene nendoda yakhe akahambe uyoxolisa manje, ngoba indoda kuyena umuntu. Hamba uyoxolisa, udaba lwenu ulushiye kubazali, kube yibona abazokhuluma bobabili ukuthi ubani owonile, ebese kuyaxazululwa-ke lapho. Uma wonile wena hlawula, unkosikazi uyahlawuliswa. Noma ungaphikisana nendoda ukuthi indoda yonile, indoda noma ingakushaya ngempama ayihlawuli, yona kuNkulunkulu kuphela. Kodwa emndenini wena uma ungayishaya ngempama inkomo nembuzi, ehe, noma wena ungayicakula nje ngempamana le engasho lutho, uyithi wayicakula nje, mayithi phuma uyolanda inkomo, phuma oyilanda, ngoba wonile phakathi kwaleli khaya, azange zivumelane nawe. Yona noma ingakushaya kulungile, yone kuNkulunkulu. Kodwa wena uma uke wayishaya nje, azikahle ukuthi ihlawula la ekhaya. Omunye wethu walingane yakhe we nakho wethi uxosha umakoti wenansuku elihlaza. Bafowethu, msanini ukufuna ukuganwa bese ufuna ukuba indoda ngalelo langa. Lana amakhosana uthi eganwe no 19 years, eganwe ingane mhlawumbe ino 19 ke nawo, noma 20 noma 18, usefuna ukuthi le ngane ibe unkosikazi manje, ngoba azi ukuthi uyise uhlonishwa kanjani unina. Usefuna le ngane ikhiphe leli ikhono elikhishwa unina kuyise, ukuthi imguqele, yenze yonke into ya kumele ikwenze. Kodwa kufanele ungakhohlwa ukuthi le ngane iyafika ebufazini, ziningi izinto okusafuna ifundiswe uwe zona la ekhaya, engazazi, engazange ibe unkosikazi. Le ngane ayikazi ibe unkosikazi, iyaqala ukuba unkosikazi namhlanje kuwena. Kodwa wena usufuna ukuba indoda manje kuyona, ukhombisa ukuthi unkosikazi akenzi kanje le ekhaya, akenzi kanje, akenzi le kanje unkosikazi la ekhaya. Umtshele nini lo mntwana ukuthi le nto ayenziwa? Ngoba ingane uma izogana idinga ukufundiswa kuqala wena mkhwenyana wakuthi ke, lalela-ke, thambo lempangele, lokhu akwenziwa, lokhu akwenziwa, lokhu kwenziwa kanje leka, uyitshele zonke izinto, ibisingane isiba right ke. Manje wena ufuna u-100% ebukhosikazini, ufuna u-100% engqondweni. Lo muntu akakwazi ukuba 100% engqondweni, ngoba akazi abe unkosikazi. Uzoba 100% ke kulowo ndawo oyithandayo, kodwa ebukhosikazini akazuba uyena 100%, ngoba akazi abe unkosikazi, uyaqala. Ufuna wazi kahle ukuthi lezi zinto njengoba engena ebukhosikazini uzomfundisa ukuthi kwenziwa nje la ekhaya. La ekhaya ayethuka inhlamba, la ekhaya akuthinyiswe eminyango. Mhlambe kubo kade kuthinyiswe eminyango, kodwa la ekhaya akuthinyiswe eminyango, la ekhaya kukhulunyelwa phezulu, la ekhaya kwenziwa lokhu, la ekhaya kulalwa kuze kuvuke ngo-8, ngoba mhlambe la ekhaya nivuka ngo-6 nje, nilala ngo-4. Kubo bebevuka ngo-8 kodwa belale ngo-7. Manje wena mtshela inqubo yala ekhaya, musufuna ukuthi enze inqubo yala ekhaya engazange ayibone. Manje uzwe ingane sekuthiwa uyaxosha, uthi-ke lothu uxosha into intombazane inkosazana, uthi mfundisi ngizomxosha, akezwani noma uyamphendula uma ngithi mina, oh, usuzoganwa isithuluke, ngoba phela manje lo uzomxoshela ukuthi uxabana noma wakho uyamphendula, okusho ukuthi wena-ke nje ukufuna ukuganwa nje usuzoganwa isithulu esingakhulumi, esingazumphendula phela uma wakho. Ehe, simungulu, uzokwenza kanjani ukuthi uthole omunye ungazumphendula uma wakho? Ngoba phela naye uzokwazi ukumphendula ngendlela ezomphendula ngayo. Wena tshela lo mkakho ukuthi akaphendule kanjani kuma wakho. Musufuna ukuthi evele eqhamuke engasamkhulumisi uma wakho, ngoba mhlawumbe noma wakho wayexabana noninazala. Uma wawuxabana nomamezala makoti, kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu uma engakuhlangabezanisanga nomakoti ozokuphendula axabane nawe, uyoba kenzanga kahle. Mangabe nje wawusishaya isalukazi, azi kahle ukuthi nawe shawa. Musufuna wena isalukazi, isalukazi wena wawusishaya, usithela ngamanzi, wenza yonke into, ubusufuna ukuthi ingane yakhe izogana umuntu ongasukwenza lutho. Wawusishaya isalukazi, oh, shawa-ke nawe. Khona uzozwa phela ukuthi impama kamakoti injani. Angithi wena wamzwisa uma wakho ukuthi impama kamakoti injani, nawe ayizwe nawe. Akaqazule nawe, eshaye khona lembimbini, ngoba nawe isalukazi wasiqandula phela. MaNazaretha amahle, singakhuluma kushona ilanga. Inkulu inkonzo kaShembe iqedwa kuye. Ngicela uNkulunkulu wasekuphakameni angikhumbule. Sengelulile, Thixo, ngicela ukwehlela ngenzansi. UNkulunkulu akubusise phezulu. Siyabonga amazwi amnandi esathiwa ngumfundisi wenkosi. Sizovala inkonzo yesabatha yasemini ngesihlabelelo sesikhombisa. Cela umshumayeli Ndlovu wakhona lapha ekhaya sona esihlabelelo. Inkosi imbusise. Inkosi ibusise. Wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba silapha phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezinhle esenzela zona nsuku zonke. Sibonga ukuphila. Sicela baba usandisele izinsuku emhlabeni. Bese usivikele ey'ngozini lolu hambo esisazoluthatha. Nalapho siya khona sifike kheleza umoya wakho Shembe ongcwele. Baba yiba isihlangu sethu. Sichithele amadimoni. Usenze sibe munye njengebumba lasimende. Usenze singalingwa into zomhlaba ey'philayo. Bese ulungisa onembeza abadukile. Ukhumbuze nabantu ukuthi mhla befika la babezokwenzani. Bese umoya wakho uyehla phezu kwethu. Baphile abantu. Amen. Ngicela ningiphelezele kusasa ngiya emthunjini wokuphila eMthwalume. Niphathe imvunulo. Uyaphuma umhlangano weJudiya inkosi imbusise. Okwenu emaNazaretha. Nkosi imbusise.